Before ubuke le video bengisacela usubscribe, uvule nebell ukuze kwa-YouTube bohlezi bekwazisa njalo uma sifaka ivideo entsha. Awu kaze into engimdla saqhamuke inkosi yami. Umthezi manje nangamaphara manje. Hello. Yebo silindile. Ah, vumani right kodwa mfethu. Hawu ngi-right ngi-right. Ewu. Oh, okay. Ithi ngizama kum-WhatsApp. Hayi bo. Phelelwe i-airtime. Hayi. Oh. Ah. Ngicela i-airtime my dearest wami. Okay, let's phone. Ah. Oh, hello, hello Sli. Hello. All right, God. Yeah. All right, right. Okay, le airtime uyicelayo Sli, ngizokusendela khona manje my dear, eh? Ah, ngiyabonga mbijana wami, ngiyabonga, ngiyabonga. Yeah, Khona manje manje my life yeso. All right, all right. All right. Khona manje. Okay. Bye bye. Hayi, usengixolela mbijana. Kade ngilindile kanti usuke phi? Oh hey. Usoxola umbijana ngithathe airtime yakhe. Fonele uvumani. Ngoba le nsizwa ngiyayithanda and ngiyayifuna. Ey. Hayi. Yebo. Hawu. Wena nkosazane futhi. Buphelele u-airtime yini? Ya, ngiyitholile i-airtime. Yazi ngicelele kumuntu nje. Hawu. Okay, kodwa ngoba sufonile singakhuluma. Awusho wena wenzani lapho? Yazi mina ngibhorekile la. Ya. Oh, okay, okay. Kanti awusaqhamuki yini futhi kumakhaza la. Hayi, sorry my sisters. La ngiphethe amaphenti la. I think usezwa akhe angafitha ini kuwena yabo. Hayi busongidabula amaphenti. Hawu, wena uzothatha ngokuthi la maphenti masha yabo. U-second hand phela lo ngikwenza la mina yabo. Hey. Insiza lomhlaba. Siningi kabi insiza lomhlaba la. Inkosikazi usawufuna amatohwa. Mina ngizothatha ngokuthi kawafuni la maphenti lawo. Ngoba kusho ukuthi usanamaphenti amasha. Hayi. Siyosala la. Eish, Nkosi yami. Hawu silindile. Uright kodwa nkosazana. Ya, vumani right. Right. Hey. Qeda kukhuluma nawe ecingweni nje. Awu ave ngithokozile, ngijabule, ngijabule kabi mama. Vele ngagezeka inhliziyo. Kodwa ngakade ngangisho ukuthi cela ungangibizi ngosisi. Angiyenzisi wakho mina. Nawe kodwa awuzwa, awuzwa. Ay, okay kodwa it's fine. Hawu ntokazi. Ungixolele uma kuthi ngishaya ngamatshe enhlizweni. Mina bengaqondile ukusho kabi ukuthi ngiyakuhlonipha yabo. Awu. Awusho nsizwa. Ushela ukuthi uma singaba yi-two nje endlini ungangiyeka nje. Hawu ntokazi. Hey, amagama nje ubuziswa yini nombuso? Ngeke ngithi mina ngingakuyeka. Insizwa yokuqala engiyithandayo la endaweni. And I can do anything for you. Yellow, blue, blue, ngena blue, ngena blue. Ah. Yeah, blue, blue. Sithando ngena. sami, Oh, wait. Sli, right, right. ngirethe njani wena Hayi. kodwa? Eish, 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 yahlangahlangana. Eish. Sithando sami. Cela ukukhuluma kancane nawe Eh, baba. hoyo kuyandidla. Eish. Mina njalo nje uma ngikhuluma nawe unake le nto yakho. Sengikhathele mina manje, sengikhathele. Yeah, blue, blue. Ngena blue, blue, blue. Yellow. Ah, blue. Eish. Hollywood yandida. Hollywood. Nkosi yami. Ah, Nkosazana. Yebo. Ah, njengoba sengishilo ukuthi ngifuna sihlangane. Kune task ebengicela ungenzele yona and le task inzima kakhulu. Awu. Mani bengifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda kakhulu. Angazi noma le nto ngisho izokuphatha kabi. Eyi, nkosazana yazi ngiphelelwa amazwi. Nangu Blue. Ngena Blue, ngena Blue. Khululeka. Kulokho okushoyo Silindile. Ungawarusheki akukho kubi osakushiya. Ngiphelelwa amazwi nje kuphela. Mani uyazi emeveni emlilweni ngingangena for wena ngoba luthando oluqiniso. Uma ungangikholwa bengicela ukuthi sihambe sendaweni eyimfihlo. Kahle kahle Silindile. Nami lento kade ngangiyifile. Kade ngakuthanda. Ilapho uzofika ubone khona. Eyi, lo Hollywood lo. Qeda imali yami lo Hollywood lo. Yangidla impela. Nkosi yami. Okay, ngithi ngifonele le muntu lo, ngibone uba kwenzakalani. Ah. Futhi, God. Phethe mahlathi ifoni yakhe. Okay. Yes, abantwana. Ewu, Silindile. Right ma. Njani? Ngiyaphila, ngiyaphila. Awu. Ngeke ngihlezi ngingabi right emva kobusuku bayizolo. Mani. Yeah. Xolise nje ukubiza ebusuku. Hayi, khululeka. Into engiwarushayo mina ukuthi eish. Eish. Kulo mdlandla wayizolo. Mina nawe uyazi asisebenzisanga ijazi. Seqala nokwami ebusuku lo muntu akithi Nkosi yami. Qala ebusuku uphi khona manje? Hollywood. Siyami. Qeda imali yami. Sithando sami Vumani. Yeah. Ma. Yazi into engijabulisayo ngawe ukuthi uyakwazi ukujabulisa umuntu wesifazane. And mina lokho ngiyakuthanda kakhulu. Manje awusho akekho yini umuntu onayo? Ukhona inkinga nje lo Hollywood lo. Hollywood? Awu khona umuntu ongayeka imbali enhle kanje, thatha Hollywood. Hollywood lo, unakene no Hollywood manje mina akasidlali isikhathi sami. Uxolo mama ngaleyo nto. Uxolo Silindile. Hayi ukuthi mhlambe ngingoba ngizama ukuthi ngibe top kunaye. But uma uthi uhlala naye izolo uyazi ukuthi asisebenzisanga ijazi. What if vele ukhulelwe? Mina kuzobonakala khona Vumani uma ngabe ngikhulelwe anginankinga mina. Angiyathanda inhliziyo yami yonke. Ngempela. Yeah. Yabo ubusuku bayizolo nje mina nawe sithokozile. Hawu, akusuki lokho engqondweni yakho. Imali. Hayi bo, umshana. Ah, ngeke ngeke umshana uyahlupha umshana. Ah, angeke. Oyibambe phela ingeke. Uthi angekho. Malume, ama-ARV zakho la. Ngifikile ngathi ngizokubheka ngafika ungekho. Kusho ukuthi usuyowalanda wena-ke kusasa ama-ARV zakho. Uzongithola khona la ujwayele ukungithola khona. Ini? Hawe ma.